Phela sisodedela nje khona udaba osanda kulithinta lwavelela trenda wonke umuntu wakhuluma ngalo udaba labantu bokufika kwisifundazwe sikwazi ukushiya ngaphandle. Abantu bakithi bazwakala ngathi impela baphatheke kabi ngalento abantu bokufika abayithola sebengamela izinto ezenzele abantu bakwisifundazwe okanye base-South Africa. Into engisuke ngiyiphawula lapha ukuthi laba bangena ngokungekho emthethweni ibona abaningi kakhulu. Futhi ibona abafike baxove umnotho wethu, abanye bafike benza ubugebengu bese kuba nje nedakamizwa kube kuningi nje okwenzakalayo ngenxa ukuthi kwangena kwabo kunobugebengu phakathi. Vele umuntu ongena eNingizimu Afrika ngengqondo yobugebengu uzofika enza ubugebengu ngaphakathi. Akubona bonke ababenza ubugebengu. Manje yingakho siyayithola umkhankaso kwaZulu-Natal hayi ngomlomo. Ngokuhamba siye khona sihambe namaphoyisa mabekhona beqashiwe bafike bathathwe babuyisele endaweni zabo. Abasebenamacala sebewenzile bafakwe ezitokisini bagqunywe ezitokisini. Umkhankaso lo ufanele siwuhloniphe simnikeze uhulumeni space sokuba uhole futhi abafuna ukubamba iqhaza ekuvezeni abantu abalapha ngokungekho emthethweni balibambe ngokuthi baxoxisane namaphoyisa kuba amaphoyisa azolekelela ukuba basuke la bangabi ingxenye yalapha esifundazwe kungafanelekile. Ngithi impela mina angifuni ukuvuma ukuthi abantu bakaZulu-Natal kufanele bahlale kanzima bagcine bencintisana nakuncane okukhona bencintisana nabantu abalapha ngokungekho emthethweni. Yingakho ngithi asilwi nabantu bokufika. Kodwa njengohulumeni sithi umuntu akangene ngokusemthethweni. Aziwe ukuthi ubani usuka kuphi uhlala kuphi uzokwenzani unasiphi skill ngoba ubheka nje ngibuke ePhoenix emafemini asePhoenix uyabuka ukuthi imisebenzi abayenzayo lapha ayidingi iskill esitheni idinga nje umuntu okwazi ukufundiseka ukuthi wenze ukuthi ngiyathemba nawe uMphembu uzokuvele lapha ePhoenix niyoqalaza ngoba kunesikhathi esikhulu ikakhulu kubantu bakomashu nakonanda abasondelayo amafemu ukhumbule ukuthi amafemu ngokomthetho wabo kunesikhathi esikhulu ukuthi nje mawuya kulawo amafemu ufica abantu bakomalawi Mozambique asikho iskill esitheni abafika nazo. Cha mina ngithi abantu bakithi phela basinikeza information ngoba mabesinikezile information nansi ifemi nabantu abangaka isibalo kube information eyiqiniso siyangenelela ukuthi sithumele amaphoyisa kwesisikhathi nami ngize ngihambe lo mkhankaso ngiyifikele nami emathuba. Mphembu ngicabanga ukuthi iprovince yonke uma kusokhulunywa ngosobaba sesiphinde sikhohle ukuthi konje ubaba umdala kwakubani ngendlela uMphemba afika wasangamela ngakhona and made it ukuba usobaba nje wesifundazwe sisonke. Mphemba, welcome to iKZN Tonight podcast. Those are cool. Appreciate women's man. Abantu besifazane ngoba namhlanje sihlangana ngosuku lokubungaza abantu besifazane. Isifundazwe seSakwaZulu-Natal ubenula ongqongqoshe namalungu eShamthetho. Usomlomo eShamthetho ngayizolo ubelethe iParliament abesifazane la intubatuba ngoba enye into engiyibona isemqoka uhulumeni ayenzayo kuye usiza into ebantwini. Nami nje icabinet yami isihambele cishe ama-districts awu-8 kwawu-11 sihambela komasipala ngoba sinenkolelo ukuthi kufanele sisondele nalo mbungazo namhlanje awusho nje kuphela ukubungaza usuku kodwa uzophezela ekuthenini abantu besifazane basukume bayithathe ngoba uhulumeni ukhona uyalekelela abantu besifazane nempokophelelo phambili siqale ekuseni lapha engadini la khona okutshalwa khona sitshale khona siyobasiza ngeyithombo nomanyolo abesifazane abangaphezulu ka-8 abaleza ingadi leziyami well khona nabesilisa-ke kodwa abesifazane bebodwa emaphezulu ka-8 lapha ngaphakathi umhlonishwa Zondi kade ekhipha imali yokuxhasa ngaphansi kohlelo lomnotho fund exhasa imfundo abathungayo ebengithize yahlukahlukene. Lokho sikwenza njengophawu lokuthi imiyalezo ukuthi umuntu wesifazane akangabuki isimo sakhe bese sephelile abazame bona ukusondela kuhulumeni ukuze lezi inhlelo lezi bakwazi ukuhlomula. Ziningi inhlelo esinazo ngoba olunye daba sixoxile ukuthi uhulumeni ukuthuthukisa abantu besifazane babasey'nkundleni sesikwazile ukufika ku-49%. Kusho siyalunguza nje laphana ku-50%. Ukuthi abantu besifazane bakwazi basey'nkundleni ey'phezulu. Ngaphezu kwalokho sesikwazile ukweqa ngaphezu kwa-40% abantu besifazane abakwazi ukuhambisa ama-services ehulumeni kumnyango eyahlukahlukene.
kuneminyango ehamba phezulu esingaphezu kwa-64%, ngoba siyalandelela lolu daba lolu ukuthi abantu besifazane uhulumeni wethu banayo indawo abangathi uma beyibuka kuvuselela ithemba elisha ukuthi bangasondela uhulumeni bafike bathole ukusizakala. Phemba makhulu lawo mazwi. Uyazi ngike ngaphosta esinye i-post on social media. Khona abantu abasho into ebalulekile bethi uyazi abantu besifazane kakhulukazi kwi-family kuvele kudlula ubaba emhlabeni. Uma kudlula ubaba emhlabeni sekuyaphela ngomoya. Kudlula ubaba emhlabeni sekuyaphela ngogandaganda. Kwesinye isikhathi beyithole sebecompete nabantu befamily ukuthi kanti leli business likabantu. Angazi noma mhlambe abantu besifazane bayasondezwa ezintweni beyibukeka njengezabantu besilisa ekuhambeleni phambili njengazo nje izinto njengokutshalwa kwey'moba ne-farming in general. Kakhulu bakhona abantu besifazane asebehlomulile ababhizinisi aphethwe yibona abahlomulile uhulumeni. Imali ey'nkulu ngikhuluma ngama-million asebehlomulile, yingakho ngibakhuthaza n'abanye ukuthi abasukume bayithathe basondele emhlabeni kahulumeni, ngoba nakho lokho ukuthi mase kuhambe wesilisa emhlabeni kube nombango mabe ngamboni wesifazane active ebhizinisini bayitshela ukuthi ibhizinisi akusilona lakhe, kanti phela ibhizinisi kusongela umndeni uma kuthi likababe lo mndeni. Kodwa ngiyabakhuthaza-ke mina abantu besifazane ukuthi usuku lwanamhlanje alibakhuthazi. Asithi ngoba khona aba-1956 abashiye ilegacy, akube khona abaka-2025 abazoshiya nabo ilegacy yabo. Siyathokoza kakhulu Phemba. Ngakolunye uhlangothi Phemba kunale issue ye-GBV eprovinsini. Siyazi ukuthi kwaba ezinye izinto ayisukumela kakhulu ungekathi ufika ungene office. Senambe kanganani ukulwana nalesi sihlava? Ikakhulu lesifunda senza KwaZulu-Natal sokhumbula ukuthi sasiloko sikhala ngale nto ukuthi ayilungiswe le nto KwaZulu-Natal. Senambe kanganani nina njenge-office staff? Inkinga yokuqala enkulu nje isimo sabantu ubugebengu. Engibona ukuthi sinayo inkinga, kodwa ngokubambisana siyakwazi ukuyinqoba la okube khona ukuvumelana ukuthi sobambisana. I-GBV iseyinkinga isekhona, ukubulala abantu besifazane ney'ngane kusekhona, kodwa kudinga ukuba sibambisane nomasipala wonke umuntu abambe iqhaza, ngoba inkinga le esibe khona isikhathi eside kakhulu inganakiwe, ingekho indlela e-effective yokuyiqeda. Manje-ke ukuze sikwazi ukuyiqeda sidinga ukuba sivumelane kuqala ngekuqedwa uhulumeni yedwa, ngeke iqedwe amaphoyisa wodwa. Idinga iy'nhlaka zonke ngawukhosi bendawo, izinduna, befundisi, amakhansela. Idinga wonke umuntu okhona nje emphakathini athi ngiyasukuma ngisukumela isihlava lesi, ngoba enye imibuzo kufanele siyibuze wona ukuthi yingani amadoda abe nodlame olunjeni. Kufanele sibuke nalapho ukuthi sisondela kanjani engxoxweni namadoda, yingakho kuney'nkundla manje sibasa amadoda laxoxwa khona njengabe Solundi njengoba iSolundi esithi nakomasipala ayibe khona le nkundla njengoba sigubha nje usuku lwabesifazane njengesifundazwe. Mina ngimemezela ukuthi bonke omasipala abakwenzi, ngimemezela ukuthi onke amawadi awakwenzi, ukuze sibaqhakambise ney'ngane zabafana ey'khulayo zibabone bebalulekile, zizokhula-ke zingenayo i-GBV. Kodwa siyadinga ukusondela kakhulu kubantu laba besilisa, ukuqonda ukuthi konakelile bebe nesihluku esibi kangaka, ngoba they are very few. Akubona ukuthi ngampela i-problem yawonke umuntu wesilisa, they are very few, ukuthi into abayenzayo ithinta umuntu wonke ibuhlungu kakhulu. Yingakho sithi ey'busheni besilisa abanesihluku sebayilwane. Phemba sisokudedela nje khona udaba osanda kulithinta lwavelela trenda wonke umuntu wakhuluma ngalo udaba labantu bokufika kwisifundazwe sikwazi ukushiya ngaphandle. Abantu bakithi bazwakala ngathi impela baphatheke kabi ngale nto abantu bokufika abayithola sebengamela izinto ezenzele abantu bakwisifundazwe okanye base-South Africa. Into engisuke ngiyiphawula lapho ukuthi laba bangena ngokungekho emthethweni ibona abaningi kakhulu, futhi ibona abafike baxove umnotho wethu, abanye bafike benza ubugebengu, bese kuba nje nedakamizwa, kube kuningi nje okwenzakalayo ngenxa yokuthi kwangena kwabe kunobugebengu phakathi. Vele umuntu ongena eNingizimu Afrika ngengqondo yobugebengu uzofika enza ubugebengu ngaphakathi, akubona bonke-ke ababenza ubugebengu. Manje yingakho siyayithola umkhankaso KwaZulu-Natal hhayi ngomlomo, ngokuhamba siye khona sihambe namaphoyisa, mabekhona beqashiwe bafike bathathwe babuyisele ey'ndaweni zabo, abasebenamacala asebewenzile bafakwe ey'tokisini bagqunywe ey'tokisini. Umkhankaso lo ufanele siwuhloniphe,
Sumnikeze uhulumeni space sokuba uhole futhi abafuna ukubamba iqhaza ekuvezeni abantu abalapha ngokungekho emthethweni balibambe ngokuthi baxoxisane namaphoyisa kuba amaphoyisa azolekelela ukuba basuke la bangabi ingxenye yalapha esifundazwe kungafanelekile. Ngithi impela mina angifuni ukuvuma ukuthi abantu bakaZulu-Natal kufanele bahlale kanzima bagcine bencintisana nakuncane okukhona bencintisana nabantu abalapha ngokungekho emthethweni. Yingakho ngithi asilwi nabantu bokufika kodwa njengohulumeni sithi umuntu akangene ngokusemthethweni aziwe ukuthi ubani usuka kuphi uhlala kuphi uzokwenzani unasiphi skill ngoba uma ubheka nje ngibuke ePhoenix emafemini asePhoenix uyabuka ukuthi imisebenzi abayenzayo lapha ayidingi iskill esi-10 idinga nje umuntu okwazi ukufundiseka ukuthi wenze ukuthi ngiyathemba nawe Mphembu uzokuvele lapha ePhoenix niyoqalaza ngoba kunesikhala esikhulu ikakhulu kubantu bakomashu nakonandi abasondelayo amafemu ukhumbule ukuthi amafemu ngokomthetho wabo kunesikhala esikhulu ukuthi nje mawuya kulawo amafemu ufica abantu bakomalawi Mozambique asikho iskill esi-10 abafika naso. Cha mina ngithi abantu bakithi phela basinikeza information ngoba mabesinikezile information nansi ifemi nabantu abangaka isibalo kube information eyiqiniso siyangenelela ukuthi sithumele amaphoyisa kwesinye isikhathi nami ngize ngihambe lo mkhankaso ngiyifikele nami emathuba. Mphembu siyabonga kakhulu Sompisi sicela ukukudedela siyazi ukuthi umatasa okunye nokunye sizothola ithuba futhi siphinde siqoqe. Siyathokoza kakhulu. KZN podcast tonight sizobe sikhuluma ngezinto ezithinta kakhulukazi abantu besifazane njengoba kuyi-Women's Month nje kanti kuusuku labo ke namhlanje silana eMtuba. Sibheka kakhulukazi ama-challenges abantu besifazane ababhekana nayo nanokuthi ke ama-solutions athini ngeke silokhu sibheka ama-challenges kuphela. Sinesihambeli sethu ke umama ukaMadlopa Mthethwa Mhlonishwa MC siyakwamukela kwi-KZN Tonight podcast. Ngibingelele nababukeli be KZN Tonight podcast. Yes. Yebo baba. Cishe bathi sokhoze. Siyabonga kakhulu. Mama, ake sikhulume ngezinto esizibonayo zenzakala. Abantu besifazane abaningi sebeyangena kuzinto ze-farming. Abanye at small scale, ngicabanga ukuthi introducible one home one garden, but abanye sebeyithatha to a business level. Kuthini ukuphawula kwakho ngalokho nanokwamukela nje laba abasafikayo? Oqala ngiyafuna ukuphawula ngibonge ukuthi umuntu uhlabe ikhweli la uPremier athe khona ngitshele wonke umuntu ukuthi asenze nje iKZN ibe green. Kunendlala enkulu abantu asibone ukuthi at least bayamenza one garden lowo mndeni nalowo mndeni uyenza. Uma ubuka ke izolo kuma debater izolo uze sebeqala abantu bethi sesizwile sesiyawenza one garden but sesifuna ukuthola ezinge lethethuthi ukuthi ke unumber uline oqala ibaseline ikhona but ke sifuna ukusho ukuthi nakhona ku number 2 yes siyaba trainer ukubaqeqesha kakhulukazi bona abantu besifazane ukuthi njengamanje njoba sasithe from 0 to 300,000 kukhona sesibamuvayo even kwi budget from 300,000 to 2 million ngoba siyababona ukuthi khona umsebenzi abawenzayo. Uma sesibabona futhi sebefikile ku 2 million siyabakhipha sibayisa ku ADA ngoba ADA uzobathatha from 0 to 7 million. Uyabona ukuthi ikhona ke into esiyenzayo. Sesibafuna futhi abantu besifazana ukuthi abangagcini ngokukhiqiza naba babe uma processing like uhlaba inkomo uba nebhusha wenza sifuna lo hlobo manje bayabonakala kodwa uthando luyaphuma ngoba ngithe abaphume baye kuma local offices bafuna information nathi njengama office sizophuma siye komasipala siyokhuluma nabantu ukuze abantu bakwazi ukusizakala ngoba i-agriculture sibona ngazuthi iyona number 1 ukuletha i-economy endaweni. Number 2 ibonakala i-agent ye-business yokuletha economy ye-department even national ngoba ungaya e-Western Cape project number 1 kuzoba u-agriculture ye-Eastern Cape where kungekho khona ama-mine ubona ukuthi agriculture uhamba phambili nala i-KZN ube u-agriculture ku-tourism ngakho ke
sifuna ukuthi siyiphushe impela ukuze abantu bonke in fact ngikhumbula i-debate i-engagement ebikhona ngolwesine eCoastland. Bakhuluma abalimi ukuthi in fact i-economy eSouth Africa yayi-recession kodwa abantu abaphula out i-economy kwaba i-agriculture and so khumbula ukuthi kwaba ama-exports ikakhulu. Kodwa sidlule nje lapho ngabe asibenza ubulungiswa masingabuzanga ngendaba yaka-ADA. Siyakhumbula ukuthi abasebenzi baka-ADA bake babhikisha bakhala ngama-contracts. We do understand ukuthi kukhona intervention ebekhona ukulungisa leso simo leso. Isihambe kanganani? Into yakwa-ADA I think kube i-miscommunication. Yes. Ngoba u-ADA uya-restructurisha even kwawona. So kukhona u-KZN Farming Enterprise ongena kwa-ADA while no-ADA ngapha ukhona. Kufaneleke kwenzeke i-staff re-establishment even i-component ngoba uzoqhamuka wangapha athi ngu-CFO nowangapha athi ngu-CFO then kufaneleke ba-applye bese sibona siyaba-aligna nekwemisebenzi yabo. Yes. Okay. Yes. Thank you very much for that. I spoke to the board as well on Thursday. They also explained the similar thing. Actually, it's not that abasebenzi baya-retrenchwa. Uhlelo nje lokuthi u-ADA ukwazi ukubhekana nesimo esikhona nama-challenges abalimi and uba-develop ekakhulu laba abafuna ukungena kakhulu ku-commercial farming. Yes. Mama Kamadlopa, khona lolu daba oluthintile Coastland labalimi abadala abangafuni ukudlulisa iskill kulaba abasuke besebasha. Nizoyimanuva kanjani le mawuyibheka ngoba ngiyabona ukuthi challenge serious. I-stats engisibonile mengichecka i-aging of ama-farmers yazi ukuthi average 63 years. So kusho ukuthi ke abantu abadala lapho. So sinohlelo ngizoqasha abeluleki nje khona ama-post up azophuma sophuma siyosebenza phansi. 2 sifuna ukuthi i-agriculture ihambisane ne-technology. Abantu abasha babe attracted ngoba abantu abasha abanye bazothi ngifuna ukuhlakula kanti there are chemicals now angasetshenziswa ukuhlakula. So sizode sibathatha ngama-groups sibenza ama-training abantu abasha ukuze bephume benothando futhi sithe kule ngane ezintsha ezisematheshari siyakwazi ukuthi sibanikeze uxhaso so that bazophuma nale skill ababuya naso manje bayoqala amabhizinisi abo. Ngesikhathi benza njalo wa-developing ama-farmers amasha ngendlela e-modernized engezukubona because mengithi because awukho employed awuhambi uyoqala u-10 hectares nansi u-10 hectares nansi material uzogcina uthando lwakhe liqhubeka. Yes. Ngikhumbuza nje I hope usazomvakashela lo mlimi wesifazane lo wase-Greytown. Khona udaba engangalenza lo wesifazane. Uselima amaklabishi angasuka lana mhlambe ayophuma lapha ngaphesheya. Waqala kanjalo naye waqala le program yeni one home one garden wanyuka useneplaza manje. Uyasupply manje upick and pay spa. Wow. That's good. Siyabonga kakhulu and sesizokudedela nje emhlonishwa mhlambe umyalezo ongawufaka nje kwintsha kakhulukazi because isikhathi intsha iyabalekela lento ye-agriculture ngathi nje ukungcola of some sort ngathi ayikho trend abantu bafuna izinto ezitrendayo bafuna babeshaya isithombe ebonakala e-ofisini. So intsha nje esesema high school level tertiary level ungathini kubona abanawo lo mqondo ongena ku-agriculture but banaleyo fear nje ukuthi it's not a trendy job. Bengabanxusa kakhulu ukuthi abahambele indawo zolimo. Ngeke ngaze ngathi lapha ema-ofisini asenze nje i-program lesithatha khona abantwana from grade 10, 11, 12 sizobatshengisa lapho ukuthi akugcini kuphela ngalokho khona benza o-soil science khona ababheka ukudla ukuthi bangaba sema-lab babe noma yikuphi as long as be within the sector of agriculture. Njengoba nje ungibuza ngifuna ukusho ukuthi sivulile nje izolo la sithatha khona ama-application nawo iy'ngane eNkosi Owen Sithole naseSidara siyabatraina sibenza konke kwesinye isikhathi sibanikeze namabhasari. Ngingafisa ukusho ukuthi abantu abasha abasondele ema-ofisi ezolimo sivule izandla sizobasiza kakhulu. Siyathokoza kakhulu siyathobeka Mama Kamadlopa. Siyathemba ukuthi ngelinye ngasuku uvakashele e-ofisini lakho sizo-reviewa nje lo 400 and something days
use-ofisini and sibheke ukuthi ikuphi ukufikile, ikuphi okuhambayo, nama-challenges obhekene nayo, nanokuthi mhlawumbe ama-solutions ayobe thina leso sikhathi. Uzofika uzobona siyifuqa ngenkani, ngenkani. Sokusebenza inkani. Inkani iyaphambili ngenkani. Siyathokoza kakhulu baba. Ngithokoza kakhulu na. KZN Tonight podcast Mavuso sifikile la eMtuba sahlala sabheka sasebenza sokusikhathi sokuthi sihambe namhlanje. It was a women's parliament yesterday and namhlanje kune umcimbi okhona ne-event itself. Kuningi esikufundile namhlanje mfethu ne? Nanokuthi nje ngithande kakhulu into asichazele yona uMphemba ngezinhlelo abanazo especially ze-GBV. Yeah, beyond that it was also an issue ukuthi uMphemba no-MEC bakhe abanye banabe ngama-opportunities akhona for abantu besifazane. Other than ukulwa ne-GBV, abantu besifazane they have to be empowered economically. Mina nawe sihlale emalokishini noma sikhulele emalokishini. Angihlale lokishini. Wasenselele. Mfethu wasemagcekane. So we do know ukuthi enye izinto ezibanga i-GBV noma ukuthi abantu besifazane babekezele nje behlukunyezwe. Kuba ile simo sokuthi athi umuntu mangisuka lana ngizofa enjani. So kumqoka ukuthi abantu besifazane babe empowered economically so that they can be independent and then stand up and then fight i-GBV. Well, and enye lento echazayo inkulu kakhulu ngoba kuneyitori lesibona uMandla Chris esepostile sekudlula umuntu emhlabeni wesifazane kubulawa indoda yakhe. And then usulandela back uThotho le ndoda yakhe nje lento lokhiyenza aqala kancane nje amshaya ngespade. Wafula icala lasulwa ngasasulwa wamshaya ngomphini wepiki ubona ukuthi hayibo somebody kumele ngabe uyibona ithi lento la ibheke khona. But nanenye into engiyibona uMphemba ayibalulile igenge eningi lesuke ingasebenzi abantu besilisa bona baba nenhliziyo ezincane isikhathi esiningi because they feel like they are failing. Phela ukungasebenzi kuyisifo esibi. Uyakhumbula ngenza ijoke nawe ngithi angisazi ngangithi transfer imali kapetrol ngathi yabona manganayo imali kuba ngazi ukuthi ngine-flu. Kodwa make kwangena imali yayiyaphela yabona ethi hayi bengingaguli imali bengibro. Uvalekile. So nabantu besilisa kufuna sithi masibheka zonke lezi zinto lezi sibanika amathuba nabo babe empowered ukuze bagweme ukubona udlame ezisolution. Khona ke enye into eyayikhulunywa yisilo engicabanga ukuthi iyohamba ifuna siyisebenze siyi-province. Wena ke we've lived in Johannesburg. Abantu baseGoli basicabanga bacabanga nje mawuwazi uNatal umuntu wena. Uyabona. So ngicabanga naleyo perception leyo ufuna silwe nayo silungise zonke lezi zinto lezo. Ngiyakuzwa. And also umhlonishwa kaMadlophu uthathe into ebalekile using technology to farming namhlanje. It has to go hand in hand with the technology and also the issue of abantu besifazane kakhulukazi benziwe beyithande agriculture. Kusenza lento ukuthi omama ngoba babelima nje futhi babengathuthukile but now we see ukuthi babethuthukile and they were clever. Mfethu ke le technology ngiyithandile ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi if you are a farm owner uya eplazini yohlala uya eplazini uvuka uyofuna. Mawulapha eHarbour yaseThekwini ukhona le machine lena ethi mayifika lapha eHarbour kufanele kuvala umgwaqo lokho nje le. Iyona machine yokuhlakula leyo, iyona machine yokuvuna, iyona enza yonke into. So masifuna ukuthi intsha yethu noma abantu bakithi baye ku farming kufanele sidrame emqondo nabasakhulu ukuthi i-farming akusho ukuthi kufanele uyohlakula. Mawunenkomo akusho ukuthi kufanele uyilandela. Ngoba phela abantu bakithi basana le perception yokuthi kuze kubonakala ukuthi usebenza kahle kufanele ufake uthayi. True. Exactly. Sometimes uthi uya e-ofisini uzohola ngenyanga angidelela umsebenzi. Sometimes uhola 10,000 rand ngenyanga. Whereas umuntu ovuka ekuseni ayisebenza wenza more than that. Uthi no 10,000 wenza ngesonto noma wenza in 2 days or whatever the case may be. So ngokusho nje I think i-point elibalekile la ukuthi there's a lot of money in farming. Bayiqonde lento akusho ukuthi ngoba ugqoka uthayi futhi usu right. Kuyenzeka lento egqokela ama-overall ibe right kakhulu futhi kunawo. In fact, there's a lot of money in farming. Amanye ama-role models ami kule nto ye-farming yingubhe farming. I'm sure ingubhe farming uyazi ngala eseZululand nasemkhanya ukuthi those guys have done so well with farming in a space of 5 years.
I wish ukuthi emeeting ngelinye ilanga abavakashele Yeah. ayobuka nje lo msebenzi omhlaba wenzayo. Abanye abantu abenza umsebenzi omuhle uFarm Boy kaMtama. Wala kwaZulu Natal even though ebase eFree State. Bese sekuba nenye ingane omnyusiso lapha eGreat Town. Umuhle umsebenzi we-farming. Kube nomnyusiso kaMathonsi naye wenza farming. So labo bantu labo ibona abantu efuna bese abasebenzisa ukukhombisa intsha yethu ukuthi there is a lot of money. Iyenzeka lento. Exactly. Iyenzeka lento. No, siyabonga kakhulu. You know, khona into eyenzakalayo masibona le podcast, KZN Tonight podcast. Abantu abaningi mabasibona la umuntu babuthi awamgadwa ngani. Ngibatshela mina ngiseza ngiphethe ivolovolo mina ngifika gadwa. Hayi suka. Ngakade abazokwenzana ikinto abazokwenzana nalaba. Yeah, ube right mthiya. Ngiyabona ukuthi sabatha namhla awuzidli izinto ezishisayo. Kodwa ungadlala uzohlambuluka vele ujwayele ukuhlambuluka. Ubani uthi ujwayele ukuhlambuluka? Mina umuntu engisukela ufuna ungqoshisa ebathi uyazi ukuthi isikhundla ngisibhekile esontweni ngoba uzokhuluma kanje nje. Uba mthethe ngaphambi kwabantu. Shothi ikhundla elahlile ke lapha eThekwini. No, siyabonga kakhulu, and you can subscribe to our podcast. It's KZN Tonight podcast. Subscribe uzokwazi ukuthola wonke ama-episodes wethu. We'll upload them, and even on social media, Facebook as well. Siyakwazi ukufaka ama-clips. Follow us. My name is King Ngabashandi, so you find me on Facebook and go TikTok. Angizazi ubani. Into engaziwa la TikTok. Thank you. Thank you. Sure.